impela ngokuzothumela lethu umyalezo. Kodwa nje ngokungachithi isikhathi bazalwane, ngizocela siphuthume lapha na encwadini yeSambulo. Isambulo chapter 21. So thatha uverse 1 no verse 2 bazalwane. Ufundeka kanje: Ngase ngibona izulu elisha nomhlaba omusha, ngokuba izulu lokuqala nomhlaba wokuqala kudlulile, nolwandle alusekho. Ngabona umuzi ongcwele, iJerusalema elisha, wehla uvela ezulwini kuNkulunkulu, ulungisiwe njengomlobokazi ohlotshiselwe umyeni wakhe. Elasithandaze makholwa. Baba, liphilile linamandla izwi lakho, Nkosi yamakhosi. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele nakulesi sikhathi, Nkosi yethu enamandla osiphe sona, Nkosi yethu, kuba siphile siphinde silizwe izwi lakho, Nkosi yamakhosi, saphile emhlabeni. Nkosi yethu Jesu, sikunikeza udumo nenkazimulo nezibongo, uNkulunkulu wethu onamandla osebenza ngekhathi zonke. Nkosi yethu engcwele, siyakubonga Baba, siyakubonga Nkosi yethu Jesu, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Bazalwane, ngalelizwi engilifundayo egameni lika Jesu Kristu owaseNazaretha, inkosi yethu eyafa yavuka, athi kuJohane, bheka ezandleni zami ngiphethe ihluthulelo zeHades nelabafileyo. Bazalwane, uNkulunkulu lana uyasivezela ukuthi konke esikubonayo emhlabeni kusazofika isikhathi la kusazodlula khona. Kusazodlula ngisho izulu, kusazodlula ngisho umhlaba, kusazodlula yonke inkazimulo yomhlaba umuntu ayibonayo. Konke kusazodlula bazalwane, kusazodlula, kodwa izwi likaNkulunkulu alisoze ladlula. Zonke izethembiso uNkulunkulu azethembisile kwabagcina izwi lakhe nomyalo wakhe, kwabangcwele bakhe abathengwa ngegazi lika Jesu Kristu waseNazaretha, lisazolokhu limile bazalwane, alikudlula izwi likaNkulunkulu until kufezeke, sikubone ngamehlo uma sigcinile imiyalo yenkosi yethu uJesu Kristu. Uthi lana uJohane, ngase ngibona izulu elisha nomhlaba omusha. Ebazalwane, okusho ukuthi uNkulunkulu usasibekele izulu elisha, leli likhona namhlanje lisazodlula, lisazoncibilika bazalwane, kodwa kuyovela elisha elivela kuNkulunkulu. Haleluya bazalwane. Uthi ngokuba izulu lokuqala nomhlaba wokuqala kudlulile, okusho ukuthi leli zulu elikhona liyodlula, nomhlaba esiubonayo uyodlula, bese kuvela elisha ebazalwane egameni lika Jesu Kristu. Haleluya. Athi mayiqhubeka ukuthi nolwandle alusekho. Lolu lwandle abantu abagijimela kulona makungo December sekushisa ilanga, abagijimela kulona mangabe kuphela unyaka bayobhukuda, kuzofika isikhathi la liyodlula khona lolwandle bazalwane egameni lika Jesu Kristu, la bayongena khona echibini lwalo ulwandle oluvutha umlilo. Bonke abangamesaba uNkulunkulu, abahlambalaza uNkulunkulu, nabadelela uNkulunkulu, abangafuni ukuziphatha kahle, bayokwahlulelwa ekwahlula kokugcina. Ngisho neHades uqobo luzokhipha abakulona, bayokwahlulelwa okokugcina, noSathane nomkhohliso omkhulu uDrago nabaprofeti bamanga bazobanjwa, bayophonswa echibini lomlilo bazalwane, okukwahlula kokugcina. Haleluya. Lithi izwi lenkosi, isitha sokugcina esiyokulahlwa ukufa bazalwane. Ngisho ukufa kusazobanjwa, kuyophonswa echibini lomlilo. Haleluya. Kodwa abamesabayo uNkulunkulu, abamkhonzayo uNkulunkulu, abahlezi ebungcweleni bazalwane, yibona abayobona leli zulu elisha. Haleluya bazalwane, umhlaba omusha oyovela enkosini, ngoba konke inkosi isizokudlulisa kuvele okusha. Verse number 2 Uthi ngabona umuzi ongcwele, iJerusalema elisha, wehla uvela ezulwini kuNkulunkulu, ulungisiwe njengomlobokazi ohlotshiselwe ubeni. Haleluya, haleluya bathandwa benkosi. Nankuya umuzi omuhle bazalwane ongcwele, wehla uvela enkosini bazalwane, uhlotshisiwe njengomlobokazi. Haleluya, ehlotshiselwe umyeni. Makhulunywa ngomlobokazi kukhulunywa ngomakoti. Umbona umakoti mangabe eyongena emshadweni eya kumyeni wakhe, ukuthi noma kuthiwa besimazi bekade engathi isimo sakhe asibuke kahle, kodwa lolo suku uyabe muhle bazalwane, uyabe muhle egqoke ingubo yakhe emhlophe engalabala, uyabe muhle. Haleluya, lolo muzi uyavezwa, ufanekiswa ngayo umakoti. Haleluya bazalwane, osuke ehlotshiselwe umyeni wakhe, ukuthi nawe uyothi bawuvela uvela umuhle kanjalo bazalwane. Ngithi bantwana benkosi, masingasali, masingasali bantwana benkosi, masingasala, silungiseni usuku nosuku, ngoba uJesu Kristu uyabuya masinyana bantwana benkosi. Masilungiseni, silungiseni impilo zethu, silungiseni hlele njalo izibani zethu zivutha, zingacimi izibani zethu, sizakhele ubuhlobo nenkosi yamakhosi, sicela intethelelo usuku nosuku, sihlale kuJesu okuyena yedwa umlamuleli phakathi kwabantu noNkulunkulu, ngoba munye umlamuleli phakathi kwabantu noNkulunkulu, umuntu uKristu Jesu. Ngaphandle kaJesu Kristu akekho umuntu oyobona uNkulunkulu, ngaphandle kaKristu Jesu akekho umuntu oyongena emasangweni asezulwini. Ushilo uJesu wathi yena uyindlela neqiniso, akekho ongeza kubaba ngaphandle kwakhe, ngoba uyena esangweni, uyena ngaphakathi. Haleluya, haleluya bantwana benkosi, egameni lika Jesu Kristu. Malibongwe igama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Asihlobeni ngobungcwele, asihlobeni ngobungcwele, sihlobele inkosi yethu ngobungcwele. Haleluya bantwana benkosi, ngoba igazi lika Jesu lisawenza umsebenzi namanje, alakaphelwa amandla, lisahlambulula izono zethu, iziphambeko zethu. Ube ngabe umuntu ezivuma, yena uthembekile, uyasithethelela ayihlanze, ayihlambulule. Kodwa uma umuntu ala ehlehla nyovane, bheka inkemba iyakumudla imqede ngegama lika Jesu Kristu. Emntaka baba, noma engabe usuplana ukubuyela ezoneni zakho uyowa, kodwa ngithi namhlanje shintsha umqondo, ungabe usabuyela, kodwa hamba noJesu, ngoba usuku lwenkosi lusondele, usuku lokubuya komyeni wethu lusondele, usuku lokukhala kwecilongo lusondele, ngoba ingelosi ekulishaya icilongo mntaka baba, mhlawumbe kuba ngo-12 ebusuku, mhlawumbe kuba ngo-3, mhlawumbe kuba kusemini, kodwa yolishaya ingelosi icilongo lozwakala yonke indawo. Haleluya, ubani nobani akathandaze azikhulekele lolo suku, lumfice ehleli kahle noJesu, elungisile indaba yakhe noJesu, akasukile kuJesu. Haleluya, asihlale kuJesu, singasuki kuye, ngoba kuyahlaleka kuJesu Kristu, idwala lethu laphakade, umsindisi wethu, inkosi yethu enamandla phezu kwakho konke bantwana benkosi, egameni lika Jesu Kristu. Sikholwe bantwana benkosi, siqonda ukuthi sinezethembiso esibekelwe zona. Haleluya, kunekhaya elungiselwa abangcwele, kunomuzi omuhle olungiselwa abangcwele, kodwa lowa muzi kungenwa kuwona ngomgomo nombandela. Umgomo wakho nombandela wakhona ukwamukela uJesu Kristu abe inkosi nomsindisi wempilo yakho, bese uyadela, udela zonke izinto zezwe, udela bonke ubukhazikhazi balelizwe, udela bonke abanyala lelizwe, bonke abahloba lelizwe, unamathele kuyena, uthembele kuye, abe yidwala lakho, abe isiphephelo sakho, abe ngamandla akho, abe ngumsindisi wakho. Yena uyakukulondoloza, ahlale nawe akwaluse, ngoba uJesu ungumalusi omuhle, ungumalusi olusa kahle, olusa kamnandi izimvu zakhe, ngoba Ngoba uyazazi ezakhe izimvu, uzibiza ngamagama bese ziyamuzwa ezakhe zimlandele. Haleluya, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Banasekhaya, hlala ungabe usasuka, kuthi namhlanje ngikhuthaze ukuthi ungabe usasuka kuye, sokuseduze la siya khona. Ungabe usabheka emuva, ungabe usezwa inkohliso zobumnyama, ungabe usezwa imfundiso zamadimoni, kodwa namathele esifundisweni esiqinileyo, esiphilileyo, esinguKristu Jesu. Hlala ezwini lakhe, uzondle ngezwi, uzondle ngomthandazo, uzondle ukuzila ukudla, uzondle ukuhlambulula, uzondle ngokufuna uNkulunkulu usuku nosuku. Umfunisisa ngenhliziyo yakho yonke, uyakumfumana, uyakumfumana, ngoba usafunyanwa nakulezi insuku egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ake sithandaze mntakababa, kungenzeka amandla bese kuphelele namhlanje, vuka uyicoshe. Kungenzeka ukholo lwakho bese lukunqamukela, kodwa namhlanje ngiyakuvuselela, ngithi vuka emaqandeni, vuka uyithintithe, vuka uyicoshe, unamathele kuJesu, ngoba usibekele umuzi omuhle, umuzi wabangcwele, lapho siyothola khona intokozo, lapho siyothola khona induduzo, lapho siyothola khona ubumnandi obungachazeki. Sekusondele la siya khona, sokuseduze la siya khona. Nyathela ngamandla, ungabe usabheka emuva, egameni lika Jesu waseNazaretha. Siyabonga abantwana benkosi, egameni lika Jesu Kristu. Baba umlambo lona, ngegama lika Jesu wenzela umusa uJesu Kristu, ngasindiswa, ngathola umusa wenkosi yethu uJesu. Enkosi uJesu engibizela ukumemezela indaba zokuthi abantu baphenduke egameni lika Jesu Kristu. Kwami ngaze ngavuma ukuthi inkosi ayiwenze umsebenzi ngami, ngangibaleka impela, manje size ngavuma ukuthi inkosi ayiwenze umsebenzi engibizele wona, ukuthi abantu baphenduke. Namhlanje ngiyamemeza nala egroupini ukuthi phendukani, phendukani, phendukani kukho konke ukungalungi egameni lika Jesu. Phendukani kuzo zonke izono, phendukani kuwo wonke amanyala, phendukani kukho konke, nibusane noNkulunkulu nisaphila. Khumbula umdali wakho emhleni obusha bakho, zingakafiki insuku ezimbi oyosho ngazo ukuthi awuthokozi ngazo. Khumbula umenzi wakho okwenzileyo, buyisanana naye uJesu Kristu, idwala lethu. Haleluya, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ake sikhuleke. Ogulayo abeka isandla lokubuhlungu khona, ngegama lika Jesu Kristu, amandla kaJesu akumphilisa namhlanje egameni lika Jesu Kristu. Ngizwa umoya wempiliso, ngizwa amandla okuphila, ngizwa amandla okuphiliswa ezifeni, ngizwa amandla okuphiliswa ezigulweni zonke, ngoba igama lika Jesu liyaphilisa, liyasindisa. Ake sithandaze mntakababa. Babe, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, siyabonga Nkosi yethu engcwele, siyabonga Nkosi yamakhosi, siyabonga Dwala lethu laphakade, wena wedwa uNkulunkulu wethu ophilisayo. Bathinta abantwana bakhe ezifeni ezabambileyo, baphulukiswe ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu. Nina zifo ngiyaniyala egameni lika Jesu, nina madimoni obuhlungu ngiyaniyala egameni lika Jesu waseNazaretha, nina mimoya enihlasela ebusuku ngiyaniyala ngegama lika Jesu. Moya ehlasela ngamaphupho amabi ngiyahlulekisa ngegama lika Jesu Kristu. Breaker zonke iqalekiso zemindeni, breaker yonke imoya yobumnyama ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu. Bathinte abantwana bakho Nkosi yamakhosi, bathinte Nkosi yethu engcwele, bathinte Dwala lethu laphakade. Yilona lophelwa amandla. Khwela Nkosi yamakhosi avuseleleke, khwela Nkosi yamakhosi imvuselelo phakathi kwakhe, khwela Nkosi imvuselelo yomlilo ngegama lika Jesu. Haleluya, ngegama lika Jesu. Bayede Nkosi yethu engcwele, bayede, bayede Baba, sikunikeza lokhu udumo wena wedwa. Haleluya, qashula Nkosi. Zonke izibopho, qashula, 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 qashula baba, qashula Nkosi yamakhosi. Baphile abantwana bakhe abathunjiweyo, baphiliswe, basindiswe ngegama lika Jesu Kristu. Thank you, Jesus Christ, my Lord. Amen. Hayibo, ayifuni ukusenda. Jesus.